Sanibonani guys, igama unqabile nibasela amazwi lami e-homecoming ngomhla ka-1 July. Umshado lento-ke phakathi kukaZitho noShobane namhlanje, kanti-ke uZitho usafrazekile, ustress ukuthi-ke ingubo yakhe-ke igcine ithelwa upende kanti ne-designer ayisalibambi ucingo. Uma wakhe ufike nemvunulo wathi uZitho nje makayishaye imvunulo abe muhle ngoba kadingi ngisho i-makeup vele muhle sidalwa. Kodwa uZitho belokhu ebhocobele eyigqokile igawuni laphaya edabukisa ebuza kudadewabo-ke uNomfundo ukuthi ngampela kungani le designer ingalibamba ucingo. Guys, kuthe kusanjalo wabengena ugirl ephethe ingubo. uZitho waqala-ke manje wathi ukuncibilika njengo-ice. Wambuza-ke ukuthi ukwazile ukususa leliya bala kuleya ngubo leya ekade ithelwe upende. Hhayi, washo uZitho ukuthi la mamala bemaningi kakhulu, akakwazanga ukuthi ayewususa upende, umane nje wamane wamdizayinela ingubo entsha. Kube ukuyivula-ke ingubo, hhayi bonke abantu bamangala endlini. NoZitho-ke uqala wayibukisisa kahle, kodwa uthe sekugxile ngampela kuyona wabona ukuthi ngathi le yinhle okudlula le yokuqala. Wathi, hawu sisi ngiyabonga, yazi wena ungikhiphile le ngubo le iyimina ngqo. Hhayi, wajabula ku-designer girl. Impela kwangasho ukuthi impela-ke lo mshado uyaqhubeka-ke manje ngoba sekukhona nengubo. Ngale uShobane naye namagenge, hhayi bekade impela beyicuphile. uShobane egunde ngisho ikhathi, ubhuti watrima ngisho nekhanda lakhe. Ububonakala nje ukuthi cha, ubhuti uyoshada ngampela namhlanje. Ihluthu guys eceleni, ubhuti ushaye nge-clean cut manje. Guys, bamhalelisile-ke abangani bakhe-ke, bamtshela ukuthi akayisuse nje engqondweni namhlanje le ndaba yaSifiso. uSifiso nje manje useyiphasta, akamshiye ngemumva, manje abafokhase kwi-future noZitho, lo amkhethileyo ukuthi-ke abe unkosikazi wakhe wa-forever. Guys, hhayi-ke ifikile-ke isikhathi sokuthi kiwe ehholo. Hhayi guys, bekugcwele ehholo kuthe phama, bekukuhle ehholo guys. Hhayi-ke waqhamuka kuShobane impela enyathela ngesizotha, wonke umuntu ekikiza. Metron befake ne-weave entsha namhlanje, ngemuhle ephaphathekile, efuna ukuvela kahle ey'thombeni, kubonakala ukuthi uyena-ke umama-ke wamkhwenyana. Guys, emva kwalapho-ke kufike-ke iy'tromisi. Indaba-ke yey'tromisi guys ibixaka ngoba uMaNgcobo bekufuze ngabe omunye-ke wey'tromisi, kodwa-ke ugela akakwazanga ukufika emshadweni. Ngobani? Ngoba-ke le ngane kuthiwa uqondo kuhle-ke imoshela izinto. Guys, sizoqala kuqondo kuhle-ke sibheke ukuthi kwenzakaleni ngayo. Ubhuti omncane ufikile lapha ejele namhlanje eyosula icala lela alivulela uMaNgcobo ukuthi-ke ubefuna ukumdlwengula. Hhayi-ke guys, uShobane naye uke wafika e-police station eyocela u-officer uDlamini ukuthi leli cala leli angabe salinaka ngoba le ngane engathi iqamba amanga. Kodwa-ke u-officer wathi khona ividiyo epruvayo ukuthi uMaNgcobo befuna ukunyukubeza umntwana. So angeke azithi ingane iqamba amanga ngoba ziningi iy'gameko ey'fana nalezi ey'mane y'shawa indiva kanti umuntu usuke eqinisile. Le ngane-ke masisizosula icala-ke, hhayi, umane nje wathi u-officer Dlamini, no, ngeke umoshe wena iy'nsiza zala police station. Ebese emva kwalapho nje uthi uzosula icala. Leli cala selibaphathi manje abakhulu bayalidingida bona. So nje akukho ukulicima icala bhuti, khohlwa. Hhayi, waphatheka kabi-ke guys uNgaraji, ebona kahle ukuthi-ke eyi cha, sengathi-ke impela kumoshakele-ke manje ngoba phela uyamthanda uMaNgcobo, akafuni ukuthi-ke agcine seboshwa, eboshelwa into angayazi, since vele eyibona ukuthi le ngane ngathi iqamba amanga. And umazi kangcono uMaNgcobo ngoba phela sebakuthi untshontshantshontshana kancane. Guys, and naye-ke u-officer Dlamini ukushilo lokho ukuthi wena kufanele ube ne-soft spot for uMaNgcobo. Akekho ongazi la esigodini ukuthi wena naye seke naba i-item. Guys, abapholisanga-ke maseko-ke le e-police station. Uthe nje uMaNgcobo esathi uyalunga bandla, uya emshadweni, ukhuluma nomyeni wakhe, uyamtshela ukuthi hey, before ngihamba kunento ekumele kutshele yona. Uthi umyeni wakhe yini manje? Uthi imayelana nokuqonda okuhle. Wathi wenzeni uqondo okuhle? Wathi hayibo leya ngane ifike lapha ekamereni lami, yagibela embhedeni yafuna ukungiqabula. Wathi uyabona-ke usuqalile, hlezi ngitshela ukuthi hlukana nale ngane. Le ngane awuyifuni wena, umthetho wakho wena Mthandeni. Wacasuka koMaNgcobo wathi yindaba uhlezi uthatha uhlangothi lwale ngane, ngiyakutshela nje into eyenzakalile. Kwabe kungena amaphoyisa. Amaphoyisa-ke athi azobopha uMaNgcobo ngokuthi-ke ubekade efuna ukunyukubeza-ke umntwana ekuthiwa uqondo okuhle. uShwabi-ke akavazi nje
aze like abone engathi uMaNgcobo hhayi umsulwa kule ndaba, ngoba vele uMaNgcobo une-history yokuthi-ke uyabathanda abafana abancane. Nakho phela wamane nje wakhetha ukugijima-ke noNgaraje eshade nayo uShwabi. Bamthathile-ke bambopha-ke kanjalo-ke uMaNgcobo-ke elokishile ukuthi umsulwa, kodwa akekho omnakile, bayomvalela laphaya endlini ebandayo ejele. UZethu-ke uzamile ukumfonela, hhayi ucingo lwakhe lwamphosa ey'hlahleni, kwaze kwadingeka ukuthi-ke athole isitromisi esiphuthumayo-ke ukuze phela si-replace uMaNgcobo. uMaNgcobo uthe efika-ke laphaya ejele, hhayi iy'boshwa zimane zabona inyama uqobo lwayo. Hhayi bashaya amakhwela wena o-girls bathi wuu, hhayi bo. Uthe engena khona-ke wacela ukuthi phela abolekwe ifoni ukuze afone. Hhayi u-officer-ke omlethe ejele wathi no, akukho foni nje, wayithola wena. Uyancenga manje uthi ucela ifoni, ingane ikuncengile uhleli phezu kwayo lapho uyibamba ngenkani, wangayidedela. Manje usuzoncenga mina ngefoni. Wathi ngimsulwa, angiyenzanga leyo nto. Wathi khululeka, wonke umuntu la ejele usho njalo, lelo culo silijwayele. Bathi bonke bamsula, Sonjeka phuma kumina. Hhayi ngampela-ke guys, iy'boshwa-ke zaqala zasondela eduze kwakhe uMaNgcobo-ke wasaba, wakhala, wayimboza phansi, ebona kahle ukuthi-ke usebheceke ngobubende-ke ngampela inyama angayidlanga. Sibuyele emshadweni-ke guys. UZethu-ke unyathele ngesizotha-ke ehamba noyise-ke bemyisa phela laphaya kumkhwenyana uShobane. Guys, ubuhle obungakaya. Ugirl ingubo-ke abamthungele yona this time around iyamfanela ngampela. Hhayi-ke ne-hairstyle inkosi yami, hhayi idla umunyu guys. uShobane ubone kahle ukuthi hhayi ukhethile intokazi uqobo lwayo. Nomfundisi-ke ubengayibekile phansi, ubesho nje kahle ukuthi yabona la bantu basuka kude kabi, akusibona abantu esithi nje bathandene manje, nje bazana kude la bantu. Uyambona kahle umkhwenyana unjani, uyambona kahle umakoti unjani, baze babahle abantu. Hhayi kwashawa izandla, kwathiwa Shobane ukhethile la, le ntokazi yinhle. Nawe kanti Zethu ukhethe insizwa uqobo lwayo, ngicela nibambane ngezandla. Babambana ngezandla. Base babuza-ke ukuthi-ke weShobane, ngabe uyamthatha umakoti? Hhayi uShobane akavaza pholisi mase kuthi yebo ngokushesha guys. Hhayi kwase kwathiwa-ke uyabuza umthetho, uthi ngabe wena-ke makoti uyamthatha yini umkhwenyana? Hhayi-ke uZethu esecabanga-ke iy'khathi la impela-ke enokungabaza ukuthi kuyasondelana noShobane emva kwesigameko sokulimala kaSifiso, ekhuluma nomfowabo uNgaraji, esho uNgaraji ukuthi wena sebenzisa uthando njengesikhali lokuthi-ke ukwazi ukuthi-ke uhlangane noShobane, ungamlahli uShobane. Uthi uZethu ngimbhekele ubani kodwa uShobane emva kwaleyo nto wathi ngiyazi dadewethu ukuthi kahle kahle indoda ekade ushade nayo ifele ezandleni zendoda ozoyishada manje. So le nto iyingwijikhwebu, kodwa qina wena othandweni. Kuthe kusanjalo wakhumbula eqala ukubonana noSifiso, bekuqabulana, wakhumbula impela ngosuku lakhe lomshado lwaSifiso egqoke imvunulo ugirl esina. Hhayi yonke le nto-ke guys yamane nje yamphithanisa ikhanda ugirl. Wonke umuntu ulinde yena ukuthi athi yebo uyavuma, kodwa uthuli kunalokho uyaqhaqhazela. Ayibo Shobane-ke waqala-ke manje wathi ukushawa luva lo, lapho uZethu umlomo uyaqhaqhazela. Kuthe kusanjalo engakaphenduli ugirl qhamuka uMankwanyana, ayibo egqoke iy'ngubo zakhe ezimnyama, uze emshadweni naye. Ubani obengamvimba guys? Because phela like siyazi sonke ukuthi wonke umuntu wamukelekile emshadweni, kodwa ukufika kwaMankwanyana kumane kuyenzeka. uZethu-ke hhayi wangabaza kakhulu nakuqala ukushada uShobane. Umane nje wathi Shobane ngiyaxolisa, wabamba ingubo yakho ukuthi ingamkhiqi mase egijima wakha ngejubane ugirl. Uthe mase sephambi komnyango wabukana face to face noMankwanyana. Hhayi guys, waphinde wabona ukuthi no ngampela lesi sinqumo sokubaleka yisona impela kumele asithathe. Waqhubeka ugirl wakha ngejubane wayophuma ngomnyango, washiya uShobane ekhamisile laphaya kwi-altar guys. Yeyi kwaze kwanzima. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabileni basela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-1 July.
Umshado lento-ke phakathi kukaZitho benoShobane namhlanje.